sila empilisweni endaweni egcwele udlame akulalwa ngizwile ukuthi ipatrol elibulewe angezwa abanye baholo umhlali baba umhlali umholi abahlali abaphela endaweni yokuhlala abadutshulwayo baba namanje kuneyidumbe ekhona futhi dutshula izona yebo baba nakuthanda kusho ukuthi iviki usuku nosuku nje usuke kunabantu umphefumulo ophuma endaweni yokuhlala empilisweni yikho sithe asicela umkhuleko ukuthi sizokhulekela endaweni yethu nangeyimoto kabathola ingozi zeyimoto ngobuningi bakhona baba kudutshulwa abantu abayingakhi zona izolo ubeyedwa nakuthanga ubeyedwa last week bawulekize befana nalezo ngeke sazi kahle kahle ukuthi nabantu abangena inkinga ngibonke la kunalento le ngathi induna uyinduna induna le bahola bayinduna isizwe induna futhi bese babaholi abaholi induna yesizwe umholi abakapheli Mengicela nje ukuthi niyenze kanje baholi ngoba lento le sengiyendlulisa ngibonga isibindi ninaso sokuthi makubulawa abantu kufika uthi uNkulunkulu encwadini kaEzekiel doda ezoma esikhaleni ukuthi isizwe singabhubhi azange ngithone dinga kumama ozoma esikhaleni ukuthi isizwe singabhubhi kudinga abafundisi abazoma esikhaleni ngeke ukulwela abantu ukuthi mina ngomroma mina ngomzalwane mina ngomzayoni mina ngiyeni yasibiza ukuthi sihlangane silwele inkululeko yomoya ithe uma umuntu omnyama ngene eParliament nabusa bakhahlela uNkulunkulu bamlahlela ngaphandle ukumesaba uNkulunkulu ithena kuphela nasezikolweni uNkulunkulu wakhahlelwa kwaba khona ukumosheka kwezinto so ngizothanda ukuthi sivule inhliziyo zethu uvulile umfundisi ngomthandazo manje ngifuna si-challenge lo moya ukubulala yabona ngenkathi ngisejele ngize ngavalelwa nabantu abadangerous kakhulu kule ndawo lapha bathi kusekhulu ukuthi abantu abashise ijele abophiko lomzi umuntu ohamba engathi spider phezulu iglobe lende lebayiphule ayiphuze ukuthi afe wangafi ngoba ngithandazile ukuthi kungabi khona umuntu ofayo ngoba mase ku resurrection sisenkonzweni yokuvuka abomabhiza ngizwele njengoba ngisukile lapha ya uzikhathile wadabula iphoyisa intamo lidabula isiso kodwa ngenkathi sikhuleka lapha ya labantu laba they did calm down methi nangithandaza ngidumisa uJehova bezwe istress ehla baze bakhohlwa nama-drugs ngilwise ububi ngobukhona bukaNkulunkulu angeke ulwise uSathane ngoSathane angeke ulwise uSathane ngesibhamu isibhamu into owinayo ukuthi ubani usikhiphe kuqala kunjani
Nakafika la nge-AK47 uyoskipha nini sakho? Ungathuthula nangasemva ngapha. Kuthi nakungaphuma abanye bazokwazi ukukholwa. Enikwenzeka. Zaphenduka igebengu. Mabe ngikhulekela ukuthi zife bezingafi. Nangithi ngiyaziqalekisa sibe nabahle babhekene nokufa kubanzima. Into engizonitshela yona manje ukuthi asivuleni inhliziyo zethu. Lawo mandla engiwabonile lapha ya. Angazi indona zikhona lezi neziba khona ngenkathi ngiseza la. Size silungisa la. Ulimalo kodwa yimi kwakuyimi nje kuphela umfundisi ongenayo. Ubhidlika amahola. Nti uzoba khona umehluko kusukela namhlanje. Bayangizwa labantu. Kere papang le pho itloba teng. Yes, samba naye. Samba naye. Samba naye, samba naye. Samba naye, wona wethu. Hayibo, nina selaphi nina leculo? Bese licula umntwana sekhona. Wafika nasenkonzweni kaBaba uMbhoro salihlabelela. Indoda enkulu ehloniphayo. Noma ibekwa nje izinto kodwa kwakuyindoda ehloniphayo. Amazi umprofeti ukuthi hostel la kunzima. Nazi induna ziyavuma. Kuze kwaba khona abantu ababulawayo sikhona sithandaza ngaleso sikhathi. Yebo wakufika kuthandaze noma abantu babeshona kodwa kwakunciphe. Kwanciphe. Yeah. Yes. Ngomthandazo nje kunciphe. Ngaphuma ngishonile mina la. Waphuma uphila. Ngegama lika Jesu. Yithi ngegama lika Jesu. Uyanqotshwa namhlanje. Inhliziyo egcwele izinto ngaphakathi uNkulunkulu akayihlanze ngegazi lika against the crime sinenzondo. Ngazama mina ukuzikhulekela igebengu ukuthi zife. Mesiba nolaka wes. Kodwa thina ngibathandazela ukuthi uNkulunkulu abanike ukuthula bangibiza ubaba ejele. Ungaba umuntu omdala lapha bazokubiza nje ngomfana. Bazokuthi ubaba wakabani wena. They don't care about that. But uma uzithoba ngaphansi kwesandla sika Jehova. uJehova uyakwazi ukuphakamisa. Akahluleki. So ngizocela nje lento le. Ningixolise ezenye mengingacabanga ngithi ngiyacula nje kanti kunabantu abazaziyo. Lezi mesizicula. Ngizocela lo mthandazo nani. Ngizonishela le sound system le bafundisi. Abantu bagadwe izilwane, bagadwe izinto. uNkulunkulu angisize. Ngicela sukumene. Sizokhuleka ukuthi uNkulunkulu asizwele. Angizange ukuzowahlulela ukuthi ubani right ubani wrong. Ngoba ngazi kwenzakala. Kodwa ukuthi lo laka olukhona
lokubulalana kwabantu malehle maliphele. Uxolo malube khona. Kunonkosana asingabuyeli. Asivuleni inhliziyo zethu sicela ukuthi uNkulunkulu asihlanze ngaphakathi. Angene ngaphakathi. Asixolele amacala wethu. Ngoba ngeke sithandaze sicele sinezinto ngaphakathi. Niyangizwa bomama. Kufanele ngaphakathi kube clean. uNkulunkulu avuse uvalo nonembeza. Hayi amaphoyisa wena senawo aphethwe imimoya athi ukukhulekela. Abantu abangathi nabathi balwisa icrime amaphoyisa alwisa bona. Othi nje uyanamuntu kushaywa yena kuboshwa yena. Abantu abasazi ukuthi benza. SaseGolgotha wanikela ngegazi lakhe munye. Waphila kuze kube naphakade. So ngifuna ukuthi nje kini uyaphila uJesu. Lendaba le ibhlungu. Kuthi abantu bafeka kubhlungu kanje. Ngithi nibakithi abantu bafeka nje kungabe indaba zalutho. Nasuka nalovalo luzaba liphelile. Uvalo lwaphela wavusa umoya wami wangethula umthwalo wangishiya uvalo lwami mihla kanye nawe Nkosi yami kanye nawe mangihambe mihla kanye nawe Nkosi yami nomindlela inohlupho noma indele Nkosi yami noma iya eGolgotha ndiye nawe Nkosi yami nomindlela inohlupho noma indele Nkosi yethu zigcwele igazi siyababulala abantu ngemilomo yethu ngeenhliziyo zethu sikhala kuwe Jehova thela umoya ngegama likaJesu nalama family afelwayo ayongcwaba baduduze Jehova umoya oyingcwele umoya oyingcwele etengithandaza Jehova naba abantwana bakho ngegama likaJesu
In the name of Jesus. Moya walifu, moya obolaya, spirit of murder in this place. Igazi lokuletha lichitheka la. Ngegama likaJesu waseNazaretha. There shall be no more killings in this place. Kunentombi ezintathu already vika likapheli. Kunomama okhalayo, kunogogo okhalayo, kunomntwana okhalayo. Kunendoda ekhalayo. Mawungabaniki ukuthula nje. Abasondele kuwe. Lo moya ongenile kubo. Uphume ngegama likaJesu. Awuphume ngegama likaJesu. Bathinte Jehova. Bathinte. Ngikhulekile. Ukhulekile nawe. Sikhuleke sonke. Angikho ngcono kini bafundisi. Nginale siphiwe. Le weekend yophela. Asithi le weekend yophela. Le veki yophela. Kungenamuntu obulewe. Umoya wokubuyisana. Umoya wokuxolelana. Umoya wokuthula. Sobuyile kwele ndawo. Esizweni sikaZulu. Akube khona ukuthula. Ngegama likaJesu. Siyabonga Jehova. Ngizanikeza umphathi wohlelo. Thank you. Ngibingelela abafundisi bami, ngibingelela abaholi amakhansela zinduna, abaholi bonke abakhona umphakathi okhona omama nobaba. Cha asibonge baba uMbhoro osethe kule ndawo yethu waseshaya isikhonkwane ngesimo esithema siza la sithi asizokhuleka ngoba siyabona izinto ayihambi kahle. Sase sicela ukuthi abafundisi nabakhokheli nawo wonke umuntu ngisho ngakhona asize sizokhuleka ngoba kunezinto ezingenzeke endaweni yethu yokuhlala. Kunezinto ezingahambi kahle yikho sithi sicele abafundisi ukuthi akeze bezokhuleka. Mhlambe nalogesi esifunayo kungenzeka nje uNkulunkulu angene emakhanseleni nakuyimeya nakho konke uthole sebezositshela ukuthi ugesi bazosifakela. Yizo zonke izimo lezi ezizeyikhulekela ukuthi le ndawo yethu akube indawo phela kubonakala ukuthi kuhlala abantu abaphilayo. Ngizocela asibonge kakhulu baba. Engicabanga ukuthi sibonge nesound sinikezwe uye umfundisi ubaba uMbhoro wathi cha ucela ukuthi isound ukuze kuzwakale